Salman bafethu nibele lonke singiphilo wami ngoma le phezulu wenhlanezwe isifundazwe saKwaZulu Natal enyakatho bafethu kwamhlaba lingane esigodini sakalulwana bafethu la uzongithola khona nazi bafethu ezimnandi Ukhuzani umfo kaMpongose useyikhulumelile lapha okhozini lapha kwisigiya ngengoma ohlelweni lwayisonto nizomuzwa nje bafowethu ukuthi uthini la ngizoyifaka nje ivoice yakhe bafowethu noma izoba into ngisacela bafowethu nibekezele nibukele ivideo iziqede ngoba lokho akazokukhuluma kubaleke ngicela bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe ni like ukuze nizobona ama video amashasha athi sha ayihamba phambili indaba ngiyabonga bafowethu ebo kuzoba khona nemarket ezoqala manje nibekezelele nayo bese niyayibona ke yonke ivideo elandelayo ngiyabonga Second annual gcwalisa spring picnic all white ezoba ngomhla ka4 November eHollywood Beds Kings Park eThekwini izobibophele izingqungqulu zemkhakha yahlukene yomculo inkinga lomcimbi ziningi akudlala ukuhlela umcimbi ye madoda thola lokhu kodwa phambi usigijima siqala lapha ku-activation ebiyenzeka lapha eUKZN isasasa elingaka esilibonile abantu esebekhona busungathi sekuyona igcwalisa Ndlamlenze into ebilapha nezolo kodwa ke ngiyaxolisa kakhulu kubafundi base-UKZN angikwazanga ukuthi ngifinyelele ngesimo njebuzwa nje ukuthi noma ngikhuluma angikho right so angikwazanga ukuthi ngifinyelele kodwa ke ngiyathembisa eUKZN Friday ngiyeza lapha ePMB because bayabasicela ama-institution asicela uyazi ukuthi sasicele ngisho eFree State ngenxa yesikhathi angeke kusenzeke ngonyaka ozayo madoda kodwa nje konakala kakhulu engakusho ukuthi nje konakala kakhulu ngendlela esimanga abantu ngendlela abayithanda kakhona igcwalisa nama ngisazi futhi lo mcimbi bakithi hayi kandelisa sasileka liqhamuka phi mfowethu yini kwenzakalani khonto ihlangahlanganisayo unenyanga cha yabona nje abantu mabazi ukuthi umuntu owenza izinto ezihlelekile bayathanda ukusondela ngoba buka nje ngoba amatafula asethengwe wonke i-VIP package yamatafula sokusele nje ama VIP mawufuna nje ukuba sicuthwane ijimi yothenga i-VIP ngoba nayo futhi izophela zithi nje la kanjani ngenzeka sikhuluma indaba ezothi siphelile angiphathi ke indlela i-general egijima ngakhona ngikhuba mfethu uyazi into adila phana kade sikhona ngempela lapha eUKZN sizibonela abantu bememeza ngazwilinye bethi apho kuba apho bethi apho kuba apho bekukuhle ngempela bungayazi bungayibona into lapha mhlasimbe singalindelani ke manje ke nawu umhla ka4 hayi konakela kakhulu ngomhla ka4 nje konakela kakhulu abacula ba over 50 wena ngokwakho ikhona ingoma entsha mhlambe ozobuyinikeza umbukelo ozobe khona lapha uzobaculela le ngoma entsha umjolo lo uzobaculela ngizobashayela kahle isizathu esenza ukuthi ngibakhiphele umjolo lo is because uma ngabe uhlanganisa into enkulu kakhulu kuyadinga ukuthi abantu bubahalisele ukuthi kahle kwi-album ngiphethe into ecishitha ayibeka kanjani so ke abantu angikwazi ukwenza umcimbi ongaka bese ngaba sabanikeza amanonana amasha mabe benenhlanhla kungenzeka futhi ngibanunusele ngalo lelo langa bathi nje qo u32nd i-album yamayiza izobiphetheni bayangithanda abantu kufuna ngikusho lokho ngoba njengoba sikhuluma nje kusukela izolo kuzube yisonto kune special weekend sokuthi amathikithi from i-general ehlile ku250 aba 150 just for 3 days qala izolo kuzobe kusasa lokho kwenziwe yimina ngoba ngithe ngenxa ukuthi mangirelease le ngoma ethi umjolo loyo bavele bayistreama more than 1 million in 1 day and hour and half hours of a day wayibona leso simangaliso BK 1.5 hayi ukuthi 2 days ogcwele yebo 1 and a half ichukuthini le okokuqala nje mhlambe bekuyisingile le akuyona album no akuyona album ukhumbule phela BK ukuthi ngiwumculi mina la uqala ngamaskando kwazi ukukhipha ingoma kwi-album zishaye more than millions 045 umjolo loyo izobe ikhona kugcwalisa spring picnic mhlambe khona nongathi njengoba kungesibili lapha ukwenzeka lo mcimbi mhlambe ngathi uzohluka ngakho masibheka lokho okwenzeka ngonyaka odlule kukhona
Mhlawumbe kulonyaka awusicacisele emfoka khubu ukuthi zikhe phani zobaqokweni. Kuqoko all white. Yeah. Malithi gama all white. Kushiwo njalo nje kuthiwa gqoka okumhlophe njengoba uBK umbona nje. Okumhlophe kodwa. Yo BK umbona nje sevele wagqoka all white isuka. Yeah. Ingoba ngalela langa nje begqokona. Kana kuba sesovala mfethu kusho ukuthini ukuthi ube umculi uphinde futhi uzoba umculi oqasha abanye abaculi enikeze kakhulukazi ithuba lomsebenzi abaculi becoshe ngoba phela vele abaculi labadla khona emcimbini kusho ukuthini kwena lokho engakusho nje ukuthi kusho ukukhula ngoba abaculi bafika namanje emculweni yep angikwazi ke ukubangisana nabaculi abafikayo ngibe kwi level eyodwa nabo kumele mabefika emculweni befica obhuti abadala esebenza izinto ezikwazi ukuthi zibatshazwe ezweni usokwazi phela ukuhlukanisa ukuthi ubani ofikayo ubani okade wabakhona lento ngenzele iBK ukuthi ngifuna ukuthandwa abaculi ukuthi sengithi ke manje abangikhothamele cha ngikwenza ngoba kufanele ukuthi mangikwenze The Wings hayi impela ukhuba awakhe nje ogoqa nama Blue Nation nje ukwakhuthaza ngokupha uthando ongaka ngempela ithuba lingqayizi vele livelile labo bantu bama Blue Nation mawukhuluma ngabo ngisho ngisengifisa manje sithole nje indondo ezosehlula ke manje sithi nje siyongenela ukuhlulwa ke sithi nje isikhampenela ukuthi sicela ukuhlulwa manje ngoba uma sesihloke iswina iwini igcina isingasajabulisi njengomuntu ozobeqala ukuwina kunezinto thina ezenzeka day and day kodwa abanye abantu ezinima zenzeka zibe zintsha zibe enkulu zibe ngathina zenzeka njalo kahle niwina njalo singoma winners nje so ama Blue Nation uthando olungaka abanginikeza lona ngiyabonga kakhulu enduneni zami zonke zakwaguqa ngiyabonga kakhulu kubaculi futhi support abanginikeza yona ngiyabonga ngoba abaculi nje basihamba nabo ama activation kakhulu ezinaba amaskani zwile ukuthi uPremier kwaZulu-Natal uthi uzoletha icup ozowina nje kusasa baleka lecup eqhamuka eoffice nika Premier siyabonga kakhulu eBK asikwazi ukushiya ama sponsor ngabe siyadlala mangathiwa ngempela sikhulu ngama sponsor singathini singabala sibonge singqongqoze ku Standard Bank sibale sibonge singqongqoze uKZN government ngenile izolo sibale singqongqoze kwisolezo sibale singqongqoze futhi ke kuKhozi ngokubambisana ngoba ipartnership yethu inoKhozi i1KZN phakathi iNational Arts Council phakathi uSunlight usungenile ukhona Monday ngiyolanda ideal no Mercedes uzosinikeza imonto ezotransport ama artists mahala kwi event bafethu hayi ziboshelwe ngempela hayi umkhulu umcimbi ayikonake ngekusho ukuthi ngowesibili ungathi umcimbi omdala hayi ngathi umcimbi omdala yeah uqinisolelo sibonga kakhulu ke mfoka Khuba ngempela indlamlenze eintombini indlamlenze insizweni hayi